Khuzani King Dlamlenze Mpungose uthi siyabonga kakhulu Mabiyela ngakho konke osenzele khona siyisizwe sakithi emkhakheni wezokungcebeleka nezokuqeda isizungu namuhla njengoba uvalelisa emkhakheni okuphatha imicimbi sithi kuwe umsebenzi wakho awusoze wakhohlakala. Sibambe lapho kancane nje ipost sizoqhubeka naye lapha kukhuzane ukuthi ubonga kakhulu uZimdola uZimiphi Biyela intombi yesibhono ngokuthi asebenze ngokuyikhandla asebenze yonke leminyaka eyimisele futhi ke akasoze awakhohlakala. Sisakhuluma kanjalo ngithi sanibonani siyanibingelela into Fast Worth TV le lapha sibheka udaba ke likaZimdola lapho ukhuzane ke evalelisa ngokusemthethweni ngepost ayenzayo after umcimbi kulapha eCarnival City nge-2 zika May 2026 lapho kwintombi yesibhono yathi ke ngiyohlala ngile Blue Nation angazi usho ukuthini kodwa washo nje athi uhlala eBlue Nation. Right, imase ngiqhubeka nepost kaKhuzani ithi okaManjomani uyayidedela inkundla kodwa ushiya umlando ngobuqhawe ukusebenza ngokuzinikela inkani yokuphumelela namandla okuqhubeka noma kunzima. Sibonga indlela obuphatha ngayo izinhlelo nokuba yingxenye yezinto eziningi ezinhle ezithinte izimpilo zabantu. Ube isibonelo sokusebenza ngokuzimisela nangothando lomsebenzi. Isizwe siyakubonga ngobuqhwaka bakho nokungakhathali kwakho. Sengathi lapho osugxile khona kungavuleka eminye iminyango emikhulu futhi kuqhubeke kukhanye. Siyabonga Mabiyela inkundla iyohlala ikukhumbula. Hey madoda bazovala mnandi lapha Khuzani. UZimdola banimbona phana egqoka emuhle econsa nje performa lapha kodwa kangazi ukuthi uZimiphi ke uya kanjani ngoba usesemusha and futhi uyabona ukuthi nje usese active but ke unama reasons wakhe ke futhi khona ke lapho ke afuna ke ukufocus khona ke umuntu uma eshiya istage nisamkhumbula nisamthanda lokho kumenza ukuthi noma esengekho eduzane akhumbuleke ngaso sonke isikhathi amagayelo akhe akhumbuleke. Ungahambi ngoba nakho sewuphusha sokuthubani phela istyle akasanandisi njengakuqala kodwa siyabonga kakhulu nje ngokuthi akwenzile uZimdola nendima akayidlalile Khosini esasakaza kwesibhukusho kwesimandondo kwesibhukude kwesimanzonzo angazi ile ngisho lapha adlala khona abaculi abaningi including naye umthandeni lapho ngo2013. Sibonge kakhulu ukuthi ubambe nje iqhaza elikhulu kakhulu waphinde nakusigiya ngengoma wenza imangaliso so kuningi nje akwenzile imicimbi kaMaskandi iMother of All Maskandi Festival bijolo kwalapha eThekwini ibisebenza ukubambisana noKhozi FM so kuningi kakhulu nemicimbi ayihambeleke eperforma khona ekhombisa italent elisimanga so siyabonga kakhulu Mabiyela ke soyibamba lapho ke ivideo yethu ke sesodibana ngokuzayo sesokwenza enye ke ivideo kuyona le channel Indo Fire Soweto TV.